Yabiye wasubushisa wemadoda uJosekhulu mfo kaMseleni Isike basa umaqoma lesi. abafana bakamgqumeni laba bafowethu akukho kutheni ake sibingelele nje ngesikhulu izotha nenhlonipho ngizothi ukwehluka ngento ngiyibone yenze kahle ngididekile futhi nginokucasuka indaba ezintatheli ngolwesithathu abafana bamgqumeni banominathiwe kuma Summer 27 kwi-Best Maskandi album. Uma ngivuka ekseni ngifonela intatheli eDelisana izongibuza ukuthi ngithini ngento ebhalwe Ayanda Melansi uproducer awalapho Khosini. Ngithe ngayinakile lonto waphinde wafona futhi Thokozani kuyisolezo. Into engidira kakhulu abakhulumi ngokuthi sizizwa sinjani njengoba siqokile. Bafuna ukungifaka ekukhulumeni noma ukuyosifaka ekukhulumeni ekutheni siphawula ukuthi Ayanda Melansi uqambe inja yakhe ngokuthi umgqumeni yabo. Manje lokho kuyangidina ngoba futhi babheka lezi zinto thina efanele zisifake ekukhulumeni. Lokho kuhle sikwenzayo njengomsebenzi wethu womculo abakhulume nangakho yabo. Manje lokho nje kunginike esinye isithombe ngeintatheli ukuthi zingakwazi ukuthi thina ziyosifaka ekukhulumeni funa sihlasele abanye abantu siye ukukhuluma ngalento yethu enhle esukulindele isizwe sonke sokuthi umsebenzi wethu mkhulu unomnethiwe. Ngifuna ukusho ke entatheleni ukuthi angikwazanga ukuthi ngiphendule ngendlela abebefuna ngayo ukuze kudayisa amaphepha ngoba ngibonile ukuthi bayicabangela bona abacabangeli thina ibrand yethu njengabafana bakamgqumeni. Ngiyabonga kakhulu, siyabonga.